To Mega Grace on Vuma FM, it's exactly 7 minutes before Umzo, no Linda, no Pindi K, Mr. Guba, no Gabriel Titol, Hexeni, 7 minutes before Vuma FM breakfast, Hexeni. Unless it's cutting so the second to Bamba, sing Val, Hexeni. Colossians 2, verse 6. The verse in Olubul Fund and I'm trying to say, Nako again, Jenga Lokanama Muge, look to Jason Kosi, Hambani, Niguye, Niklile. Nakiwe kuye liqinisiwe ekukholweni njengalokho nifundisiwe nivame ukubonga kodwa nansi ingxenye engithanda nje ingxenye yokuqala leli verse ithi njengalokho namamukela uKristu uJesu inkosi hambani 1 nikuye 2 nigxilile nakhiwe kuyena ufuna ukukhuluma leli verse namhlanje kuseni before we can start our day hambani ke nikuye nigxilile nikuyena lithi masihambeni sikuye bese siyagxila yabona ukugxiliswa it's a process eyenzakala kumuntu ngesikhathi when you are being rooted it's a process engemnandi i-process ebuhlungu abaziyo bathi uma kunama storms amakhulu that when the trees are rooted ngalesikhathi lapho izihlahla zikwazi ukugxilisa kakhulu impande zazo zifaka ziyijulisa phansi emhlabathini zenzele ukuthi uma sekufika ivunguvungu izofika zingakwazi ukusiphuleka phansi ngoba impande zazo zigxilile le process yokuthi impande zibe rooted on the ground it is not an easy process ayimnandi kuba nzima ngesikhathi isihlahla sagxilisa impande yabona ke uNkulunkulu esagxilisa kuye when God is rooting you in him akubi process emnandi kwesinye isikhathi when we are being rooted in Christ we are rooted ngeenyembezi we are rooted ngokuthi silahlekelwe abathile we are rooted ngokuthi silahlekelwe izinto ezithile esizithandayo kwesinye isikhathi we are rooted ngokuthi abantu besibathembele ukuthi bazoba nathi kube yibona basiphendukelayo uNkulunkulu efuna ukusifaka kuye efuna ukusijulisa kuye usijulisa ngeenyembezi usijulisa ngokukhala kwesinye isikhathi usijulisa ukuthi sivukele nangabantu okuyibona ngabe bayasupporta bamakanye nathi uma udlula kuleso sikhathi empilweni yakho you must understand uNkulunkulu is in a serious business nawe he is in the serious business of rooting you kuye usemsebenzini uNkulunkulu okugxilisa kuyena wenzela ukuthi uma sekufika izimo enzima ungakhathazeki yabona isihlahla esinezimpande ezijulile emhlabathini uma kufika izulu uma kufika imvula noma kufika ivunguvungu noma kufika imimoya enamandla asikhathazeki asisabi ngoba siyazi ukuthi ngeke siphuke phansi impande zaso zijulile zibambe emhlabathini ophansi ojulile noma kufika isikhathi sokuthi imvula ingane isikhathi eside noma kufika isomiso endaweni asikhathazeki ngoba siyazi ukuthi impande zaso zisekujuleni sizokwazi ukudonsa amanzi ifuna ukuthi ke uNkulunkulu esagxilisa kuye ngeke kuze kube mnandi lezi modula kuzona manje lolu sizo obhekene nalo manje lezi impozi ozilwayo njengamanje it's the process of being rooted in God it's the process yokuthi uNkulunkulu akujulise kuye kukhona into uNkulunkulu aseyibona ukuthi iyofika izama ukunyakazisa kodwa ngeke uzusuke ngoba usugxilile kumnandi ukuthi ube rooted in Christ ngoba mase ugxilile ezimpandeni zakho zigxilile kuNkulunkulu noma ngabe sekufika na ukhathazeke ngoba uyazi ukuthi ngeke unyakaze you are rooted in God you are rooted in Christ ngakhathazeki God is in the serious business of rooting you in Christ khona into ezokwenzeka something great is coming khona into enamandla uNkulunkulu azoyenza empilweni yakho okwakho nje ngiyacela uhlale kuye umethemba uNkulunkulu nakulesi sizwe odlula kuyona umthemba uNkulunkulu angalezi zinto ongayithandi nongayiqondi ezenzeka empilweni yakho namhlanje ngizokutshela ukuthi lezo zimo odlula kuzona uNkulunkulu he's trying to root you in he's trying to deep down impande zakho ayifake ayijulise kuyena ukuze ungazamazameseki unganyakaziswa ilutho hambani nikuye nigxilile nakhiwe kuye iqiniso nasekukholweni qina umisibili inkosi yakubona uNkulunkulu osizini lwakho nasesimeni sakhe esiyisihle my name is Phumlani Nkwanyana this is Mega Grace Hour on Vuma FM you are blessed you are favored and you are set apart good morning Mega Grace Nation